Ngiyabingelela osukwini langesonto. Engosini yethu yanamuhla ethi isihloko sayo sakha isizwe. Ngilake silakelana bakithi emphakathi waseNingizimu Afrika wonkana. Ngale ndaba yomnikelo weshumi noma umnikelo. Nginokuqonda ukuthi kunabathize abalele kumanje nje sikhuluma abathi cha namuhla angizukwazi ukuya endlini yesonto ngoba umnikelo anginawo. Ake sibukeke lapha ukuthi kahle hle uyini umnikelo noma okweshumi njengoba abaningi baza kanjalo bebiza kanjalo. Kwelinye lamabhuku engiwashicilele eminyakeni edlule nokuyilo ke nakulapho engizocaphuna khona engangikubhalile ngaleso sikhathi noma engangikutholile ngaleso sikhathi. Nginokuqonda ukuthi abanye balungisela ukuya emasontweni njengoba sengishilo, abanye bathi cha asezukwazi ukuphumelela. Abanye bebeyile ngosuku lwayizolo ikakhulukazi amaNazaretha usuku lwangomgqibelo abalibiza ngosuku lwesabatha. Siyoxoxa ngenye ilanga ukuthi kahle hle ilona luphi usuku lwesabatha, yilo lelo namhlanje lwangesonto noma yiwona umgqibelo. Kodwa-ke asikho lapho namuhla. Sikhuluma ngokweshumi. Kusho ukuthini okweshumi? Okweshumi kusho ukunikela ngokweshumi 10% kulokho okuzuzile noma kulokho okunakho. Akuphoqi ukuthi akube imali. Kungaba okweshumi esivunweni sakho obusilimile kulowo nyaka. Kungaba ngisho okweshumi emaphinifeni akho owathungile ngaleso sikhathi kuleyo nyanga njalo njalo. Konke lokho ungakuyisa kumpriste njengomnikelo wakho wokweshumi kwamukelekile, kuphinde futhi kwamukeleke naphambi kukaJehova ubaba wethu emazulwini. Sizocela-ke ukuthi-ke ngime lapho engithemba ukuthi kukhona esikufundile noma esivumela ngakho noma futhi-ke siphikisane ngakho. Kodwa uma siphikisana bekinesifiso nesicelo ukuthi singathi singaphikisana ngokwakhayo ekupheleni kosuku sigcine sivumelana. Akadunyiswe uJehova ngezikhathi zonke. Ukuthula kube kini, ukuthula kube nani ngezikhathi zonke.